Jesu. Amen. Ngibheka la indaba yalo muntu wesifazane umshuneni. Elithi izwi lenkosi wayenakekela inceke yenkosi Elisha. Njalo mangabe izohambeni lwayo mayizodlula ngakwakhe angalenzi iphutha lokuthi amngenise amphathe kahle. Amen. Kuthe kwenzeni kwakhe ngokuhamba kwesikhathi la Elisha wazi wasibona lesenzo esihle salo muntu wesifazane ukuthi have nginakekela. Kombi kupha shoda ngakhe esingamenzela kona. Bathe mebebheka babona ukuthi cha unayo yonke into. Into ashoda ngayo nje indodana. So Elisha usekhuluma izwi ukuthi ngalesikhathi unyaka ozayo wena uzobe usingethe indodana. Kodwa into engithanda kakhulu noma mhlambe eyayisiza impilo yami ile ngesikhathi umntwana ke nawo esegula eseshona. Ukuthi ngesikhathi lo wesifazane thina besifazane sinehaba kabi ungaphuma umphefumulo phambi kwakho ungaphuma ubabaze ukhale kuzomakhelwane. Kodwa lo umuntu wesifazane owahlukile kunalokho nje ushiya umntwana embedeni uvala umnyango uthi ngithatheleni imbongolo ngikhona la ngifuna ukuya khona. Akatsheli ngisho umnyeni wakhe ukuthi khona into esiyenzekile ngoba kahle kahle uyazi vele ukuthi lokho konakele ubani ozokulungisa. Uyaqonda ukuthi ukuphuma memeze omakhelwane angeke kuyivusa indodana yakhe. Kodwa lento ngenxa ukuthi yena akayicelanga. Ngithanda la message efika kuElisha sethi wake wangizwa yini ngicela indodana. So thina abazalwane sinale tendency ukuthi uNkulunkulu mhlawumbe noma ngabe yini esinayo umsebenzi umshado abantwana uma ngasahambi ngalendlela esifisa ngayo bese siyakhohlwa ukuthi kahle kahle sikaze sicela umuntu kahle mangabe lento uNkulunkulu enginike yona wangipha wangibusisa ngayo uma sekhona ongasahambi kahle fanele ngibuyele kuyena. Uyena yedwa ngisho uthenga iappliance ekhaya uthenga ifridge lihlale inyanga ezimbalwa live. Mangabe lisene warranty awuleke ufuna amakhemikhali akhandele ubuyisela esitolo ifridge leni usebenza ukuthi. So lesifazana uyaqonda ukuthi ukuphuma amemeze atshela abantu ukuthi hayibona kusenenkinga naku umntwana engaphefumuli angeke kumsize. Into ezomsiza ukuthi angeke lo wakhuluma izwi kwenzeka. Amen. So ngiyabheka inhliziyo yami iyabuka nangalesikhathi bangibheka ngale ncwadini kaMethi la uJesu ehamba phezulu kwamanzi noPeter embone ehalela ebese ethi inkosi makuwe ngibizi ehamba phezulu kwamanzi ukuthi kahle into eyenza ukuthi uPeter ashone ngoba wahamba kancane wayeseshona phansi ukuthi yena wasusa amehlo kulo ombizile. So thina ngesikhathi sibhekene nalezimo esibhekene nazo noma esidlula kuzo siyakhohlwa ukuthi sibizo ubani. Bese sifuna usizo sihambe silikhuthuza silifune endaweni la lungekho khona la singalitholanga khona kwasekuqaleni. Siyakhohlwa ukubuyela kulo othe woza ngikubizile ngibhalile igama lakhe esandleni sami akekho nakulisusa. Amen. So into engibusisayo kakhulu bazalwane engibusisa lelizwe ukuthi uma ngabe sesiyabona ekuhambeni kwendlela noma usuyabona ukuthi lezi ibusiso noma lokho kwalempilo engiphilayo noma kwalensindiso because kwalensindiso isibusiso yumusa kwalokukholwa uNkulunkulu othongcwele khona ungasahambi kahle ngiyezwa akekho ukuthi akona ukuthi umemeze kuzizwe lonke wena kubuyela kulo okuphele sibusiso singaka esiyinsindiso. Amen. Ngiyathanda mangabe ehlangana noGehazi ebuza ukuthi ngabe kuhamba uyaphila umnyeni wakhe iyaphila ingane akamxoxela uGehazi akahlangene nale ndaba. Yena uyazi ukuthi uya kumprofeti owakhuluma izwi lakhe. Memphendula uGehazi uthi hayi konke kuhamba kahle. Amen. Ngoba kufuni yena uyazi ukuthi kufuna bani. Asiyekeni bazalane lento ukuthi mangabe kukhona izinto ezingahambi kahle sifuna ukumemezela izwe lonke. Sikhohle ukuthi kahle munye umuntu ongasixazululela lenkinga esibhekene la. Mawubheka lapha ku chapter 6 khona kumakhosi esibili uyabheka ukuthi abaprofeti thizeni ba decide ukuhamba bayogawula base bamemu Elisha ukuthi bahambe naye. Egawuleni kwabo kwase kwaphuma izemba ngicotha imbazo yaphonseka amanzini. Useyakhala lo muntu onkosi yami ibibolekiwe. uGehazi usebuza ukuthi iwele kuphi. Uyakhomba uGehazi ugawula ihlahla usifake emanzini imbazi yaphakama. Yilokho bazalwane thina njengabantwana kaNkulunkulu uNkulunkulu into ayifunayo kuthina ukuthi sikhombe ukuthi inkosi kuwelela ukuthi uNkulunkulu ezokhipha yena akona okwezwe lonke akona okomakhelwane akona okomndeni. Umndeni vela
once waqonda adesha ubaphumela ukuthi kahle kahle mangabe lifika leli vangeli yasihlukanisa nemndeni yethu ayisithandi iqiniso ukuthi ayisithandi babona ngathi sizenza ngcono asinusaka ubezo bayidenzani wayethonzani bathatha ngashiya amadlozi wathi uzophila kanjani akona kokwaba sibuyele kulosibizile losikhethile sikhombise yena ukuthi baba uwelela baba kuwelela ngiqhubekela ngihlulekela asimusa ukuya kubantu abaronga singatshela abantu abaronga sibayeke ogehazi endleleni sibhekane noprofeti okhulumizwe empilweni yethu sikhombise yena ukuthi baba kuwelela uNkulunkulu amkusisa